Bafo, Manangife. Hayi ba. Uzosayibulalela iChiefs. Mangife nibuza uBobby, uBobby uyazi. Uyazi uBobby. Hayi ba. Kodwa beveze komdawu ungasinathelele. Bafo sibone bakamdawuka sabakamdongo. Siyafana ngoba sikho sifo lifestyle. Awu bafo sho Manangife. Bafo ngicela ungayibulali. Mina mangikubonisa nje ngejuba lengaka ngisho nje yonke into. Kwakwalela sami ngibona ukufa. Yakufela iChiefs ba. Usinathela bekomdawuki. Abamflathele bafo bakamdawuka. Awuyena bakamdawuka bafo. Yeke Ibiza nje lishisa nenseda bafo. Bafo ngicela sekhaya. bafo. Befuna ukubraya masiqeda ukuwina besisha. Nonkana manje amadlozi olwandle silana silungisa inkinga ye-Kaizer Chiefs hlekani ngaphinde yenzeka into eyenzekile sibika-ke manje umfowethu amadlozini akomtawunge nawe komjosti siyambika umfowethu ukuthi uyena esasicela ahole iqembu le-Kaizer Chiefs khona lizophuma kule yinkinga elibhekene nazo. Sanimemeza konke madoda komtawunge, alipheli ihlazo. Ihlazo silibonile siyaliqeda namhlanje. Wethu sicela uthembeke nje ukuzohola i-Chiefs. Uyihole ngeqiniso. Basebenzisa umngani mfowethu. Sikunikile amahlozini. Sicela ke kupheleke ishwa lokushawa kwe-Chiefs. Siyayivala imimoya yokuhlulwa. Nangu umfowethu esinikela ngaye ukuthi kube uyena ukhoji omusha weChiefs. Nonke abomtawunge msingatheni-ke manje. Bamba la mfowethu. Musingatheni bomtawunge. Uzokhotha iChiefs manje mfowethu. Ungabheki emuva mfowethu hamba-ke manje. Hamba uzofonela obhobi. Hamba hamba. Uzofonela obhobi. Asabheka obhobi. Uzofonela obhobi ba. Bafona ubhobi ba. Bafona. Uhlobo lwakho awunankinga naye ngoba ngiyaqala ukubona into oguga nalento. Well, mawuthi le nto, I mean, Jesus Christ. What kind of a thing? What kind of a thing? No, ngisho le ukuthi lento okuthambisana. No, at the end I'm human people just like you, you're plastic. I mean, you cannot be judging me based on what. I mean, as long as I enjoy my lifestyle, yeah, you should. Kodwa ikhehla elisagqoka isandla. Hayi, sicabanga mfazi ukuthi awuboni. Hayi bo. Wena ukhotshelwe isandla. wena. No, the problem is amehlo ngathi uthi correctile ngayo, it's like you don't look. Kodwa lento i-right menziwa yingane sumdala for ukuthi unga. What I don't understand, mawuthi le nto No, eyenziwayo or ngisho lento le. That is none of your business, man. Live your lifestyle. I live my lifestyle. Leave some of myself alone. Uzoshona nayo lento. Asem ukushona, I mean, I'm too busy for ukushona. You can tell people like Okay, wena okay Moses. Okay, mfethu. Cela kushale ngalo bhuzi. Yo.